isitshana lesilethe la. Letha lesitshana lesi. Lento lesoyenza kalula. Is simple and futhi into engithanda ngayo is straightforward iqonde njengayo. Amen. Amen. Lezowenza njengamanje ngizocela ukuthi ningilalele. Ngivula amadlelo. Into soyenza nje ekhaya size ngesihle esimnandi kakhulu. Sizovula inkonzo. Inkonzo lethu into emnandi ngayo ukuthi ayithatha isikhathi ithatha 2 minutes bese si out. Amen. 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 Mfundisi sicela usifasele iBhayibheli. Amen. Into nje ethanda ngiseduze naleli iBhayibheli. Ngifuna ukuthi ungivulele iBhayibheli yakho ufunde ivesi olithanda kakhulu kunawo wonke. Ntana, kuyefana. Baba ngifuna ukugana isizwani. Maningi mntanami. Baba ngicela ungifundele ivesi okuyilona othanda kunawo wonke lapha. Funa baba. Longela ngoba ngibona ukuthi umfundisi ngathi wenza kancane. Into engizothanda ukuthi yenzeke lana njengamanje. Ngifuna ukuthi ningilalele. Lana sizama nje. Asizama ukuthi sizongobumnandi. Into engifuna ukuthi la ufuna sithole 80,000. Manje hayi sasa. Sinayo imali ekamntana. Anayi imali ne? Asinayo. Isikole manje. Ngiyayithanda imali njani? Imali njani? Uthi ayikho lo hlaba lo awuhlaba ngicela ukuthi senze kanjena mama. Le mali siyithola ngamafoni. Ngiyayithanda kodwa leyo ukuthi iyatransfer. Isimple as before. Akaba details